Sepedi se re ngwana wo a sa lleng o hwela tharing. Pitša še e ya kgabakgaba. Ka gare ga yona re inolla lenanego la tharollo ya mathata leo le tlago go wena Labobedi le Labone go tloga ka iri ya senyane manthapama. Gomme. Re go swaretše tše. Mina nginguThembi Mahlangu, ngihlala e-RDP e-1578. Nginenkinga la ngihlala khona, nganginesokana engihlala nalo libuye emadubaduba. Ngihleli nalo ngathi nangipreg ngifuna ukwazi ekhabo, kwathola ukuthi aphumeleli ukungikhombisa ekhabo. Kwaba nomunye umngane wami ebengiphila naye vele always azokulala kimi, ngakuhamba naye wangikhombisa. Angihleli naye kwaze kwavela umntwana, sele sengikwazi ekhabo. Ugulile mara beyagula bukhamba ukugula kwakhe. Hamba ngamtshela ukuthi ngingifonela kumakhelwane na ngibize at least oyi-one ngibe naye, wathi angizifuni nomakhelwane, ngizifuna nginawe kuphela. Umntwana wami ngiba ukuthi umhlogomele, mina ngisesengwala emhlabeni ngiyakhamba. Mina ngizitshela ukuthi mhlawumbe ukhuluma into encane, umuntu kuya nokuya kushaya bo-10 uyahlangahlangana, kushaya bo-11 uyahlangahlangana. Ngifonela usesakhe iSoshanguve, bekhabo bazokufika ngo-3, umuntu obhubhe ngabo 4:30, bazokufika ngo-3 entambama. Bathi nabafikako bangithuka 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 ngenhlamba ukuthi ya intando yami ifezekile, uthi ukuthi ngimbulele vele kuyintando yami into ebengifisa ukuthi yenzeke. Ngathi ngibaphendula ngathi mara kudala ngimtshela ukuthi akakhamba ekhabo uyagula, ningangithatheli ehloko, into engimtshela yona ibona ngimi. Wabaleka nesibhedlela, kose batsho bawumenza i-operation, wabaleka esibhedlela. Awu ukugula kumbamba nami waze waphelela kimi. And nje sengidobhezana nenkinga yomntwana wakhe, ngoba umntwana wakhe kwakose bazomthatha sebaplanile kwani izulu Friday yakhona bezi bazothatha umntwana, badlula baye eMotsiya bakuthenga amaveji, abafoni abenzi nex. Phakathi kobusuku bafona, azange ngisabamba ifoni abo vele mina. Zange umntwana ayomngcwaba, bathi bona nabacedile ukungcwaba bathi bazakuza bazomthatha umntwana, ithuna lakhe baliberegile. Kwabe kuphelela lakho toti nanamhlanje zange beza bazothatha umntwana. And umntwana lo ebusuku akalali, nakukosa avuka ukuthunda etoilet uthi uyasaba yena ubona isithunzi. Nangimthume ekamareni akayi, ukuthi mama ngiyasaba, ngiyasaba mina ukungena ekamareni ngingedwa.